yabo kwa step mother sitshela ubaba ukuthi ayikho right lento engiyenzayo kunentombazane njalo mayibe emsebenzini eyifica la endlini and kusuke kuvale I was doing grade 8. I think I was usuvalela grade 8 ngase ngivalela grade 8 and amacala nginobhuti ongilamayo amacala befika ekhaya bekwa amacala amantombazane kungawona wabhuti wami yabo ekhaya sebekhathele ubhuti wami straight yeah do you know why I'm asking ngoba phela siyazi ukuthi esikhathi samanje thola ukuthi abantu bazalwe ndawonye kuyenze ukuthi lo ubhuti wami u-straight akazali isigova nathi ngandisa abazukulu bese tshela ubaba ngithi ugogo nje akanayo ingane ngandisa abazukulu ubhuti wami u-straight. Sanibonani babukeli be-Black Life TV, igama lami nguSandile Usendwane. Namhlanje sinethelela uhlelo lwethu elizosakazwa nje khona la ku-Black Life TV uJune wonke lapho sibungaza khona abantu abathandana nobulili obodwa. Ngizobe ngi-invite nje abantu abahlukahlukene bezochaza, bezosharisha istori sabo. Phela wonke umuntu unestori sakhe. Siyajabula nje ukuthi sazi ukuthi yena nizothini ke ngalolu hlelo lwethu. Ukuze liqhubeke fanele nisitshele feedback yenu, niyo comment, niya subscribe, niya like, niya share futhi guys. Namhlanje ke ngihlele noGugu wacele osomabhizinisi osamncane nje ohlala kwaMashu. uGugu uyintombazane ethandana namanye amantombazane, uyi-lesbian phecelezi. Gugu sawubona siyakwamukela kuhlelo lethu ubulili bami. Yebo ngiyabonga ukuthi ngamukele. Yeah. Gugu ngiyazi ukuthi yena uyintombazane ehlala kwaMashu. Ngicela ungitshela nje ukukhuleni kwakho ukuthi yena ubumuntu kanjani. Okay, ekukhuleni kwami ubaba wangitshela ukuthi kwatholakala isiprofethi yabo kwathiwa ngizoba ingane yomfana ngoba thenga izinto zabafana kalindela nje yonke into akuyinto yomfana kalindela ukuthi kuzozala umfana onlithi find out umsengizala ngentombazane yabo. Okay, ekukhuleni kwami bebona ukuthi le ntombazane yenza izinto ezifana nezabafana yabo ngiyena intombazane ejwayelekile ngisho ama-toys engiwathandayo angikhalelwa nodoli ngikhalela imoto yabo ngisho makudlala umasigcosi ngangancamela ngingadlali makuthiwa ngizoba umama ngithanda ukuba ubhuti noma ngithanda ukuba ubaba yabo iyona ndlela ke ngikhole ngayo ngikaze ngize ngibe kwi-closet yabo. So from ekukhuleni kwami ekhaya nje bebevele bazi. Ubaba kwakukanjani ke sekubona ukuthi yawu ukutshela isiprofethi sithola ukuthi uzoba umfana. Okay, wathola intombazane ke wajabula ngalendlela ajabula ngayo kodwa ke usebona ukuthi hayibo manje usubehave isekomfana. Okay, okokuqala cause ngikhole ungahlali noma yabo manje baba behlukene bekhona step mother. I-step mother satshela ubaba ukuthi ayikho right lento engiyenzayo. Ubaba engenankinga yena yabo kwa step mother sitshela ubaba ukuthi ayikho right lento engiyenzayo kunentombazane njalo mayibe emsebenzini eyifica la endlini and kusuke kuvale I was doing grade 8. I think I was usuvalela grade 8 ngase ngivalela grade 8 and amacala nginobhuti ongilamayo amacala befika ekhaya bekwa amacala amantombazane kungawona wabhuti wami yabo ekhaya sebekhathele ubhuti wami straight. Yeah, do you know why I'm asking ngoba phela siyazi ukuthi esikhathi samanje thola ukuthi yena abantu bazalwe ndawonye kuyenze ukuthi lo ubhuti wami u-straight akazali isigova nathi ngandisa abazukulu bese tshela ubaba ngithi ugogo nje akanayo ingane ngandisa abazukulu ubhuti wami u-straight. So kunokuthi kufika amacala kabhuti wami ke yabo kufika amacala amantombazane nje ahlezi ethi ugogo yazivalela la endlini ugogo yasiqabula angazi namangenelwe ngekani manje asoyesenza yini kodwa nje ngangithanda ukuvalela amantombazane ngithi wangiqabula kwabe into engangiyithanda nje indlela engangidlala ngayo nami yabo ngangiyibona into wrong. So ekukhuleni kwami ke makufika leso sikhathi leso uma step mother samtshela ubaba ukuthi abangise i-counseling yabo kuhlalwe phansi nami kukhulunywe kuthiwa ayikho right lento engiyenzayo njengentombazane. Uye kwi-counseling? Ngiyange ku-counseling ngangisaba angazi ukuthi yini engihlala soyibona angana nokuthi yini counseling ngangisaba ngizame kathiwa ngisathengelwa amabhlukwe sengizothengelwa into zamantombazane yabo. Okay, hayi ngivume ngigqoka into zamantombazane lento ayikho esiketini babona ukuthi still ngisaqhubeka ngisho ngifaka ikete ezinde angithanda isitayela samarasta yabo. Ngibona ukuthi kusimple nyana khona because kuba intombazane ngimina nje imishini yabo so ngangigqokisa kwamarasta. Imishini kanjani?
like ukufaka ama-weave, ukwenza amakhanda, kufanele ngishintshe ama-hairstyle every month. Ngiyiboni nje ngenza lezo zinto ey'kanjalo, yabo. Yeah, so mana-ke bazongisa e-counselling, ngisabe nami ngizame ukuthi okay ngibe intombazane. Kusho ukuthi lento ayikho esiketini, yabo. Angihaleli nje ukuba nomfana. Into engiyibonayo engichazayo intombazane. Ngisho sengifaka izinto zamantombazane still ngilandela amanye amantombazane, ngichazwa amanye amantombazane. Yabo kwaze bagcina sebamukela futhi. I think the following year ubaba uyena wangibuyela neblue kuzoba uKhisimusi-ke. Christmas waba ngibuyela neblue kusakhona ama-cargo pants. Yabo angibuyela neblue kwangithengela nje outfit yabafana from lapha. Ngase ngakhuluma-ke nami ekhaya ngase ngasho ukuthi hayi ngiyaxolisa uma ukuthi angithandi le mpilo engiphilayo, kodwa mina ngithanda ukuthi ngenze kanje. For sure kwakubanga ukuthuka kubona ngoba phela vele usamncane. Ngiyacabanga ukuthi abathukanga kakhulu because into evele engikhule nayo from ngizalwa, yabo. And kodwa still ekhaya ngisahlonipha-ke njengamanje, yabo. Uma ukuthi khona into ezulu eyenziwayo ngiyasifaka isketi. Ubaba uyazi nje ukuthi uzele indodakazi. Angiyona indodana, ngiyindodakazi. Intombazane ekhaya. Ngiyahlonipha futhi lokho. Yabo. Uma kuthiwa khona into enziwayo ngiyasifaka isketi. Uma kukhona isimo nje esiphoqayo anginankinga ngiyasifaka isketi. Akubalulekile ukuthi sigcina amasiko sigcine singasakhohlwa na ukuthi sobani. Ngoba kuyenzeka ukuthi umuntu mhlambe ubona wena ukanje ngoba uwena nje kanje ugugu. Abazi wazi nomuntu wangakubo futhi okanjalo. Lo wangakubo uthola ukuthi ufuna ubizwa ngomalume, ubani igama selishintshile, kade bakhona usewuphila. Yabona nje bakhona futhi abaphila kanjalo. And mina I feel like ukuthi uconfuse ne community, yabo. Okokuqala nje mfethu mina mangifica ngenqono ngiyintombazane, yabo. Ngengizwe umuntu athi ubani-ke umfana phakathi kwenu mengifica mhlawumbe nomuntu engizwana naye akekho umfana. Angizami ukuzenza umfana okokuqala because ngiyazi ngeke ngize ngibe uyena ekugcineni, yabo. Angizami ukuzenza umfana ngisho noma kuthiwa ngaba nemali engakanani ngibushintshe ubulili bami, yabo. Ngiyajabulela nje uNkulunkulu indlela angidale ngayo, angiyisoli ngayo. Inkinga angikho comfortable ngokugqoka izinto zamantombazane, angikho comfortable ngokuba intombazane. Ngiyokwenza nje zonke lezi zinto ezenziwa amanye amantombazane. Comfortable ngokusimple futhi nabafana bakakutshela kusimple ukuchoose i-jean, uchoose i-golf t-shirt. Amantombazane kuney'ngubo ezo-silky, iy'ngubo ey'njani oxaye ukuthi uyichoose kanjani lento, but kulokubona cause sebejwayele kuba lula, yabo. So nami mfethu sona iyona ndlela engicomfortable ngayo engigqoka ngayo, kodwa angikhohliwe ukuthi ngiyintombazane. I-stepmother saba kanjani usutshela umndeni baba khe sekuthengele iblue? No, kwakuphoqeleka ukuthi samkele because wonke umuntu wayengenankinga, yabo. Because yena bengekho yena empilweni yami from mkhulu, yabo. So wonke umuntu wayengena kwakukusha naye kuyena kuyinto angayazi, yabo. So nje ubaba wamtshela ukuthi no hayi understand ukuthi why kwenzakale kanjena, yabo. Ufunda kephi? High school. High school ngifunda ama high school awu-4 ahlukene, yabo. Okay, ngisheshe ngashonelwa abazali, so I have to move from another home to another home. Ngihambe ngihlala nehlobo, yabo. So into eyenzeka 2004 kwashona uma, 2005 kwashona ugogo, 2006 kwashona ugogo wami wesibili, 2007 ubaba lo ngikhuluma ngaye waboshwa. So ubaba wami lo ngikhuluma ngaye, yabo. So bengumuntu-ke ohlala nehlobo. I was moving from this home to another home, yabo. So iyona into eyenza ukuthi ngigcine sengifunda kwama high school ahlukene. But-ke nje bengihlezi ngumuntu wabantu, bengidayisa esikoleni, abantu bebengazi bengithanda. You've always been a business-minded person. Yes. So gcina sifikile la sikhuluma ngawe nokuthanda ibusiness. Ayikho inkinga. Ngicela uqhubeke ukuthi high school yakho impilo kanjani esikoleni? Okay, esikoleni into abengiqabela ngayo iyodwa. Isikole esisodwa bangivumela khona ukuthi ngifake ibhuluku eRiverdene eNewlands, ngifuna grade 9 khona. Sona isikole-ke bangivumela ukuthi ngigqoke ugrey, yabo. Kodwa lezi ezinye iy'kole babengayingeni nje. Kuthiwa wena ngeke sikuvumele ngisho nathi sikudayisele ngisho i-tracksuit ngoba siyakubona ukuthi ukanjani. Mina bengafihlile-ke bengiyibonakale bekadingina nokuthi ngize ngisho. Kodwa barongi babethi ngoba siyabona ukuthi kanjani shuthi bona babamukela abanye abantu bakanjalo-ke, abanye bahambisana babona ngathi uzocorrupt ezinye, abanye babona ngathi uzocorrupt ezinye iy'ngane, yabo. Ngathi lento siyafundisana umuntu awumfundisi mfethu, yabo. So ungahambi nalabo bazokufaka lento yabo, hayibo, kanti iyafundisana yini lento. Kuba nengixakeke. And then eRiverdene kwaku-right lesi esinye isikole? Lezi ezinye iy'kole mfethu bengiyifakela isiketi futhi nami bese ngamukela iy'ngane zikuphatha kanjani?
Esikoleni futhi bengenayo inkinga kakhulu because isikhathi esiningi ngizona namantombazane, ngizona nabafana. Yabo leyo nto. Ngumuntu wabantu kahle kahle. Yabo anginankinga uma ukuthi sihleli nolova kuyenzeka amantombazane vethu intombazane straight ezana nolova. Mangihleli nolova sixoxela indaba zamantombazane mabefuna ama-advice kumina because angithi ngiphila ndawo zombili. Mabefuna ama-advice kumina kulula kubona yabo. Jiyo mfethu yazi ithekeni yami nenkinga yenza kanje kanje kanje. Ngiyazi ukuthi umuntu menza kanje mfethu kusuke nenkinga kanje yabo. Noma ngi-advise ngendlela engizoku-advise ngayo. Uma ngikamantombazane nakhona kuba mnandi futhi yabo bafethu i-boyfriend yami yenza kanje kanje nakhona futhi ngizoku-advise ukuthi hayi because ngihlala nabo bobawu2 ngiyayazi yo2 imiqondo yabo yabo. Mina ngaze-ke ngikhetha ukuthi okay ngoba ngiphila lempilo le kufanele ngihambe nalabantu abakanje ngihlala nawo wonke umuntu. Yeah, angikhethi. Let's speak about your first love. Cabanga mfethu ish. Only mngaki? I was 16 years. 16. Yeah, I was 16 when I was 25. Okay. Yeah, angize ngelibiza igama lakhe because kwakumuntu womuntu yabo. Oh, Lusisi lona mfethu kushuthi wayesukele emakhaya yabo ezosebenza la eThekwini. So ngihlala ne-step mother ngaleso sikhathi sikamasho. Ngihlala ne-step mother ngaleso sikhathi. Hayibo lo sisi futhi ngimbone and wangichaza mfethu naye akayazi lento engenzayo. Lo mkhuba wami kokuvalelana ke mase ngifuna kiss yabo into yami nje yakudala Nkosi yami. Ngimvalele ke mase ngimthetha ucela ungiqabula phela. Ayaxakeke lo sisi ayazathi okay kuzongiqabula because angisazi khona into ayefuna kumina ngathi mina kuze ngizokunika nje ngiqabule i-baby kiss yabo. Hayi ugcina sevuma ke nge-baby kiss. Yabo kushuthi naye kwakhona ke into ayizwayo ke yabo. Hayi sekuyinto nje makhona azofuna naso hlezi futhi afuna izinto nami ngibone ukuthi hayi khona ukushaya amanzi. Yeah, khona ukushaya amanzi la. So nje sathandana futhi isikhathi eside ayibunga sekhaya babeyibuza ngisho ubhuti abadala kuthiwa uyifunani la ntombazana. Abafana abanye ke banalo tendency ukuthi mhlambe emothana nama-lesbian awushelwa. Yabo suthi nje abantu akuthandi. Suthi hawe mathi ngiphephele ngapha. Uthi ngiphephele ngapha kanti cha akungekho njalo. Yabo wenomuntu wakhe oyimshile emakhaya. Isikhathi esiningi kodwa uyihlala nami. Umuntu wakhe onjani? Umuntu wakho straight. Straight. Yes, umuntu wami oqala nje engangijula naye kwakumuntu straight. Nami futhi ke because nganganabo nabangani abaphila lempilo, nami ngangazi nokuthi ngiyithathaphi. Okay. Yabo. Wow. Ngangazi nokuthi ngithathaphi, mangazi nanokuthi ngiyenzani. Yabo. But uqhutshwa ama-feelings. Ngangiqhutshwa ama-feelings shem. Ngangiyibona nje ukuthi hayi ngifuna intombi, hayi i-boyfriend. Yeah, last isikhathi singanani? It was 2 years. Wayesebenza yini? Yeah, wayesebenza. Wayesebenza wayethunga. Okay. Wayene-business lokuthunga yabo. Ugqoka. Wayethunga izinto ze-traditional. Oh, okay. Wayethunga izinto lezo zabo buhlalo, lezi zinto zamantombazane nje. Isikhathi esiningi. Uyena umuntu wangifundisa ukuthunga njengoba ngithanda ne-fashion kanje. Kwakukanjani nje uqala ukujola umuntu omdala osebenzayo for sure uyayisebenza kwakuba kanjani khona izinto ayikwenzela zona mhlawumbe ngoba kakhulu abesifazane laba sebekhulile uma bejola nama-lesbian bajola namancane and abenzela khona izinto engenzela zona shema ngifuna uqamba amanga kuningi nje engangifundisa kona wayengilanda ngisho esikoleni wayengilanda ngisho esikoleni yangiphathela ubhakha endlini ngifika ku-clean yabo because step mother sami sahlezi singekho ngihlala ngasihlazo about 2 sahlezi singekho ngaleso sikhathi yabo babe seboshiwe sahlezi singekho kuyena ocleanayo kuyena ophekayo yabo mina-ke ngama-weekend bengisebenza because ngikhole ngidayisa vele ama-weekend indlela yokuthi nje ngiphile bekuyiyona ndlela yokuthi ngidayisa. Usebenza ke? Bengidayisa. Okay, bengidayisa intuzuma nje yonke ibisaplayo mina ngama-Blue Dead. Oh wow. Yeah, bengidayisa ama-Blue Dead nje intuzuma yonke every weekends ngiyazi Friday Saturday Sunday ngiyosupply ama-Blue Dead entuzuma. Uma ukuthi sengibadayiselile ey'tolo ngidayisa imizi ke nga-1 by 1. Uhamba wedwa ngoyodayisa? Yeah, ngangihamba ngedwa. Ungasabi ziningi izinto ehlezi zenzeka especially wena uphila lo ophilayo uyosebenza supply emalokishini. Ngangingasabi because indawo vele ngikhulele kuyona yabo intuzuma nje kubo kamaya sentuzuma kababe sematendeni so bengihlezi vele from entuzuma to ematendeni bekindawo engiyijwayele. Yabo and intuzuma ngana manje basahlushwa yini intuthwane training bezibaqeda intuthwane so bekuyiyona target yami ke le ndawo le. Yeah. Okay. Okay, najola isikhathi singanani? 2 years. Najola 2 years. Qedwa in relationship.
Angazi noma ngasuka ngayohlala kwenye indawo yini njengoba ngisho nje ukuthi ngimuva yabo izinto zagcina zingasafani-ke yabo Nisakhuluma? Angisangalahlekelwa naye inamba yakhe into akudala. Were you having sex at that time? Yebo. Because it was your first love, should say. Or you were having sex? Yeah. Now ungazi ukuthi uyifundeleni. Hey wena. Phela futhi into esizayo no YouTube no internet yabo yona into esizayo ke lezo. At that time you were going on YouTube? Ngekho YouTube but ama porn sasikwazi sasina access yawo yabo. Oh, so iyona ndlela kwenziwa nje engangifunda ngayo yabo ukuthi kwenzakalani. Yeah. Let's speak about you uhambe uyohlala kulezi indawo lezi ezihlukahlukene. For sure kuba khona uyayithola intombi lapho, intombi nalapho. Amantombazane kakhulu but amantombazane bengithanda futhi namanje asangithanda futhi ngoba njengoba ngisho ngomuntu wabantu yabo kuyenzeka uthola ukuthi kuni relationship sekufika umunye umuntu akubona ukuthi ungcono so uyamshiya lo kodwa uvana usokumshiya uqala ucheat eqala yabo mase uyabanjwa mase uyadecide ukuthi ayi imuphi ke ngimthanda kangcono yabo sekwamthola ukubhanqa nomuntu wesilisa mhlawumbe ngisengikufica uvela unaye mhlawumbe ngisengikufica uvela unaye angikaze nje ukuthi mhlawumbe awukaze uthana nomuntu wesilisa ngoba usuzwana nami sizoqala angikaze kwenze kanjalo mhlawumbe sekufica uvela naye khona uthola ukuthi umuntu vele experienceela yabo una indoda yakhe futhi nama nginankinga ya experience uza kwena for fun ngoba ngiyeza ukuthola nabantu besifazane they actually do like most yabo ukuthi into ebashayayo abantu besilisa bayijabulisa bona bakhohlwe umuntu wesifazane kunzima ukumchamisa bathatha isikhathi eside futhi so uthola ukuthi una indoda uyayithanda but akafiki yena la kumele afike khona so wena ngoba umuntu wesifazane uyakwazi ukumfikisa phela ukuthi umuntu wesifazane afanele ukuthi umisekile yebo ngimthinte lawo maphathi afike nje so kula category there's lesbian, right? And then lesbian there's butch, there's lesbianism siyahlukana. Okay, khona ba lesbian, LGBTQ ban. Khona ba bisexual. Yabo bakhona ba bisexual. Uthola ukuthi uyintombazane, angenzeka agqoke kanje ngami, angenzeka igqokisa kwamanye amantombazane. Owenza kokubili, othana nabafana, athana namantombazane. Ubisexual lo. Yabo kuyenzeka uthola ukuthi umuntu athi hayi nginentombi kanje ngawe. Mase ngiyakutshela ukuthi bhodi makuthi intombi yakho akekho kanje ngami, sho ukuthi ubisexual lo muntu. Yabo mina ngiyi-lesbian straight angithandani nabanye angikaze futhi yabo angikhaleli ngibonile nje kubuza ukuthi unayo ingane nothi yebo ngithathaphi anginaso ke nesikhathi sengane shame awuhaleli kuba nengane angihaleli kuba nengane ngibona ukuthi zindleko kakhulu ingane zomsebenzisi busiso kwabanye mina ngibona zomsebenzi uyayithanda ukuthi ingane from afar ngithanda le ingazi izodlala nawe ngeke mfethu nenkingeni ngithanda indaba zezingane nje cha ezasekhaya phela ngiphoqelekile ngoba ezasekhaya kodwa nje angiyena umuntu wezingane ngifuna ukuqamba amanga umndeni ngingaba you want to have a family ngingaba nawo ngithandela ukuthi ngibe nomuntu wami sihlala siphilele soba u2 impilo nonke zikhona ingane zabhuti wami njengoba ngisho ukuthi uyazalisa inqwaba yezingane ubhuti wami so izona izingane zami sengihluleka na ukubala every year sengihluleka na ukubala ubhuti wami uyazalisa every year mncane mdala kunawe mncane kunami but angishinga iminyaka sishana ngonyaka owodwa shana ngonyaka owodwa and it's his birthday today shame shout out to you bhuti wami happy birthday belated happy birthday kubhuti yebo ibirthday yakhe namhlanje Jiyo mfethu ngicela ukuthi ukhulume about usuphuma ke esikoleni usuqedile esikoleni ke wenzani after that okay indawo oqala ngisebenze kuyona ngisebenze eKFC yabo KFC na bebengithanda kakhulu bebengibiza ngoBoyo yabo bengibiza because khona imanager yethu bebiza ngoGugu so bebeyihlonipha yona mina ngibiza khona bezihlukanisa ngibizwe ngoGugu boy yabo kunabo khona abantu ukuthi bazokulebhela as umfana ubungayena mina ngithatha noma ngabe yini efika kuqala but ngiyazazi mina ukuthi ngiyini ngiyintombazane yabo so angaze ngibe ngozi ngumuntu wabantu futhi abantu ngiyabathanda and ngiyabahlonipha yabo so uyinzondo kakhulu akuyona into engiyi-experienceile even ngisho nabafana mhlawumbe uthola ukuthi ngihambela nomuntu wami yabo ozothi sanibonani bosithathe angibe nayo inkinga kuvuma mina kuqala kuze kuthuke mhlawumbe nalo muntu engihamba naye yabo because mina ngumuntu wabantu ngiyabathanda abantu ngiyabahlonipha futhi abantu yabo and ngihlezi ngijabulele Nkosi yami
Yabo kodwa mina mangukuthi ngihamba namantombazane methi umuntu sabona abo girl I get offended. Mina I get offended. Kodwa khona amanye ama-gay athola ukuthi yena awabe offended ngalokho. Ayaku-enjoy. Uniyazi kodwa ukuthi abantu bayathanda ukusichukuluza kule mpilo. So ungamnikezi lento ayifunayo, umnikeze opposite. Yeah. Ngoba urun ibhizinisi njengamanje wakufundela? No, angikufundelanga ukurun ibhizinisi. Into engikhule nayo ke le. Njengoba ngishilo nje ukuthi into uzoma besupply mina ngama-Blue Death bengihlezi ngidayisa abantu bangazi lapha e-station kaMashu bengidayisa khona. Yabo abantu bengi-approach nje mawukuthi khona into ofuna ukuyidayisa. Kuyazi ukuthi ayikhona leya ngane izokudayisela. Yabo bengumuntu kanjalo nje ngikhule ngithanda ukudayisa even namanje ngisadayisa even though ngine-business le-deep cleaning. Yabo kodwa ngisadayisa ingubo. I have my own clothing brand. And I sell ingubo ke nje. Iziphi igama ukuhlangabena nazo mhlambe sizolana lebhizinisi? Okay, bakho nje. Okay, ama-challenges mfethu angifuna uqamba amanga mina ngizothi ngifisana nawo. Ama-challenges njengomuntu ayingokuthi cause angingokuthi ngiyisitabane. Noma ngiphila lempilo engiyiphilayo. Yabo mfethu ama-challenges nje engihlangabezana nawo njengomuntu mhlawumbe uthola ukuthi umuntu odile into emva kwalokho somodelile phela do orders per customer yabo so umuntu somodelile into seyakhansela angeke ngisho ukuthi uyenza lento cause ngoba ngiphila lempilo kanje I'm sure nabanye abantu abanamabhizinisi ba experience leyo nto yabo uthola ukuthi service yakho suyiyenzile mhlawumbe bengizokwasha sofa iclient so uqedile ukwasha kanti manga ngamabhizinisi nawo jack of all trades okay njengamanje I have 3 3. Yes. One of them is let's say these shoes. Thank you so much. And I have a clothing brand and a deep cleaning. Yeah, it's everything beyond cleaning. Nje mawukuthi khona engcolile it's either couches, car, house, mhlawumbe we want to do a spring cleaning or a deep cleaning. Mina loyo. I do like some offices, guest house, B&Bs, into kanjalo. Abantu bafuna ukukhipha imbungulu. Abantu bafuna ukukhipha imbungulu hleze ngibona ku TikTok. Abantu abanenkinga yembungulu bafonela mina. Basize ngenkinga yembungulu, ngiwasha nembhede. Siyabonga kakhulu Gugu ukujabulela ukuthi sikhulume nawe la namhlanje sizwe nje ijourney yakho nezinto ohlangabezane nazo you coming out uthando lwakho lokuqala lwaluna 25 elalikdalela lishaya into zokuthunga bengizocela ukuthi send a message to anyone or a hustler a young lesbian that's still in high school ukuthi nje ucabanga ini manje njengamanje jobula kwi Pride Month next week. Okay, mina mfethu into engithanda ukuyixwayisa kakhulu nje especially ama-lesbians asakhula yabo don't hang around nabafana abadala kunawe zama ukuthola abantu abafana nawe or your family kulona icala ungabe nabangani ungahamba uphuze ama-jointini angakini mfethu yabo yela iqala khona inkinga mhlawumbe uthola ukuthi umuntu uyakubona ukuthi ufuna lo abantu bane-mentality yokuthi mhlawumbe uma uyisitabane udinga ukuthandazelwa or udinga induku or udingane yabo kanti ayikho leyo nto mfethu ayinto engekho nje leyo so mfethu zama ukuthola indawo enjengo-58 khona indawo Pride of Durban uma ukuthi ufuna ukuphuza zama ukuthola indawo kanjalo ila uzohlangana khona-ke nabantu abaphila impilo efana nawe nikhulume ne-language eyodwa ufunde nayo yonke into nje nokuthi umuntu kanjani kwaye nawe ugcina usuyi-understand because nami mfethu ngangazi nanokuthi khona into ekuthiwa i-butch manje sengiyazi ngiyi-butch khona ama-hardcore khona ama-soft butch ngiyazazi ukuthi okay njengoba ngibuye ngigqoke isiketi ekhaya shithi uma kuthiwa kufakwe iy'keti bathi ngi-soft butch so ukhuluma nge-safety nokuxwayisa kakhulu amanye ama-lesbian asemancane khona igameko zaziyo noma sekwabazona abantu abaseduze nabo noma baziyo sebabakuzona mfethu njengoba nje nje bese ngikhule kanje mfethu amanye ama-experiences ami amanye ama-experiences abanye abantu yabo ngiyafunda nasemaphepheni uthole ukuthi mhlawumbe kubulawe ama-lesbians awu-2 yabo enye into mfethu awutshola kanjani noma wengane waselokishini langakini uma ingane obhuti wangakini mhlawumbe waselokishini langakini ngisho noma kuthiwa umuntu straight ngeke ungacekeki yabo leyo nto abantu abafana abaningi bayabathanda oma bey'ngane zabo most of the time nje umuntu umithisa umuntu amthandayo yabo ucabanga ukuthi kolova uyahleka kuthiwa uma wengane yakho usojola ne-lesbian yabo nakuthiwa awukwazi ukubulala kodwa leyo nto ikudalela inzondo khona ama-cases okuthiwa iy'tabane esey'bulawile kubulawa
fana bekwama lesibhenza awu2 atholakala efile yabo mawuthi uyalandela kuthiwa ubaba wengane yabo into ezikanjalo bafethu asigwemeni asithande yekelana amantombazane eselokishini bafethu yekelana wena ama amantombazane experiences akho amanye wakho akhona mayelana ahambelana nalezi zinto ayikho incident eyodwa ufuna uyishare ubone ukuthi usho ukuthi mhlawumbe waphuma kanjani kuyona ayikho hayi right siyabonga kakhulu. This is Black Life TV. Siyacela ke bafethu ukuthi yena nisazise uma ukhona enifuna ukwazi noma imibuzo nje eninayo for yena uGugu njengamanje ke yini manje ningakhohlwa ukusazisa ukuthi yena nicabangani ngalolu hlelo lethu ulimi lami izwa ngathi. Bhala ku Instagram, bhala ku Twitter noma khona lapha na ku Facebook. Sifuna ukuthi sazi noma ucomment nje khona la ngaphansi. Siyabonga kakhulu.